Sanibonani guys, igama Nqabelani futhi lamazwi lami. Homecoming ngomhla ka-18 June. Guys, uSifiso uhambile ke wayesigodlweni sakhe. Akafunanga ngisho ukuguqa guys. Ufike khona egqoke ngisho i-uniform yamaphoyisa. Wathi yani nazinja. Najabula ke manje makunje. Hayibo guys, ababiza ngezinja. Wathi kahle kahle njalo nina menifuna nginenzele izinto ningikhonkothe. Kodwa buka namhlanje. Amakhosikazi ami womabili ahambile angishiya. Nenzani ngalokho? Kahle kahle mina bengihleli kahle lekhaya. Ngijabulile nonkosikazi wami uMaNkwanyana. Umama wendlalifa yami. Uhambile namhlanje ngenxa yenu. Ngenxa yokuthi nithe mina angishade uZethu. Yinini ningilethele lenkanyamba ewuZethu. Nayo yaqeda lapho yangishiya yahamba yofuna ukushada enye indoda. Nikhona nina nithuli ningibhekile. Ngifuna nazi ukuthi namhlanje phakathi kwamnandi kuphelile. Hayibo guys uSifiso. Sesuka lapho wa-destroya lapha esigodlweni sakhe. Walahla yonke into phansi guys. Ngisho ibhayi lakhe lindize emoyeni. Hayibo. Sesuka lapho wahamba waya kaShwabi eyophuza utshwala guys. Esiteshini samaphoyisa kaSalibhadi. Yey! Uyagowesha ubhuti. Hayi-ke umngani wakhe-ke ubelokesha ukuthi kodwa nawe usuphuze kuseni kangaka. Wathi hey, bangikhohlisile labantu. Yabo labantu bamathonga akithi bangikhohlisile. Wathi akukhulunywa kanjalo, kusho umngane wakho wathi cha ngiqinisile. Kungani befike benginikeza unkosikazi? Emva kwalakho lo nkosikazi uyahamba uyoshada enye indoda. Njani vele? NoMaNkwanyana-ke naye ungilahlile. Kahle thina besihlele kamnandi noMaNkwanyana. Bebemlethelani uZethu empilweni yami ukuthi uzophinda ngishiye? Wamane wathi umngane wakhe cha, akusilona iphutha laZethu leli. Kahle kahle akusilona ngisho iphutha likaShobane leli. Wathi pho iphutha laba. Washaya itafula kwaqatheka ibhodlela phansi guys. Wathi iphutha labani? Wathi cha, iphutha lakho uMaNkwanyana. Angithi uyena wamdlisa ushefu uZethu wena ubucabanga ukuthi kuzoba njani? Ufuna futhi uZethu aphinde abuyele kulowo muzi. Kukhona umuntu amfuna ukumbulala. Kufanele uZethu athukuthele. Kufanele akulahle. Woniwa naye. uSifiso guys. Wangayizwa kahle le ndaba. Wakhetha ukuphuma ahambe. Kanti usazoshaya u-U10 guys abuye. Utheme ebuya-ke umngane wakhe wamtshela ukuthi lalela. Namhlanje sihlaleni nje siphuze sidakwe. Sikhohlwe izonke inkinga. Wavuma ngempela kuSifiso. Guys, ngale kohlongwane. uZethu sebuyile kwi-vacation yakhe benoShobane. Bafikile-ke endlini. Bezobheka phela ukuthi ngabe umama nobaba basamile kulomqondo ukuthi ababanikeza izibusiso. Hayi batheme befika khona guys bathola-ke umlayezo omnandi. Bathola ukuthi ubabuhlongwane-ke nonkosikazi wakhe bayavuma ukuthi bangashada uZethu benoShobane. uZethu ujabule kwangathi ingane encane ibona uswidi guys. Wakugona kuma wakhe wamhaga wathi ngiyabonga mama nobaba. Wabuza ukuthi kungani nishintshe umqondo. Washo ukuthi hayi sibonile batabami ukuthi nisuka kude nina. Kusukela nisase high school niyazwana. Bengazi vele ukuthi nina nogcina niphelele ndawonye. Hayi guys kwamnandi kwakuhle kanjeya. Kodwa washo kumakaZethu ukuthi kumele kwenziwe izinto ngendlela-ke manje. Abaselifuni ihlazo kuleli khaya la kohlongwane. Hayi wathembisa uShobane ukuthi uzoletha omalume-ke bezolobola ebese-ke kuyashadwa-ke emva kwalokho. Hey guys. Hambile kuShobane waya kuMetron eyomtshela lezi ndaba. Metron wathi lalela mntanami, ukhethile indlela yakho. Ngicela nje ukuthi usale usuqhubeka nayo. Ungangifaki mina. Mina emaphusheni ami ngisho ngicimezela ngikaze ngayibona le ntombazana kaHlongwane inyathele emagcekeni ala khaya komnisi iwumakoti wami. So nje ngicela nje ukuthi nje uhambe uqhubeke nayo yonke into ungangifaki mina. Wathi kulungile-ke ma. Ithi ngeke ngifanele u-Auntie Thembi-ke mewukuthi usho njalo. Wathi ubani? Wathi u-Auntie Thembi. Wathi yabona-ke loyo angeke nje nakancane ngamvuma ukuthi azosha umthetho la emzini wami. Wathi angithi wena wenqaba nje ukungisiza. Wathi kulungile-ke ngizokusiza. Wathi foni lo malume-ke kumele ngihambise omalume koHlongwane. Wathi hayibo kanti lo mshado usaqhubeka. Wathi bavumile kaHlongwane basiphila izibusiso. Wathi hawu kodwa lesi sibongo sakoHlongwane sangifunani. Hawu ngaze ngalingwa. Wathi enza njalo-ke mama.
Lapho usho nje vele naye uMatron uyazi ukuthi ngempela isibongo sakoHlongwane kade samlandela. Ubabakazethu kwakuyisincumo sakhe guys, umathandana wakhe wakudala base bahlukana-ke wathola umakazethu kubabakazethu. Manje sekuzelwe ingane kuthiwa uZethu sizoshada nendodana yakhe. So nje vele lesi sibongo sakoHlongwane kade asinyanya lo muntu wesifazane uMatron. Bathi-ke komele aligwinye-ke itshe ngisho kunzima ngoba uShobane ushilo ukuthi akekho omunye umuntu wesifazane afuna ukumshada ngaphandle kukaZethu. Guys, akupheli-ke lapho. Kushuthi-ke le ethaveni-ke kaShwabi, uSifiso nomngani wakhe bebesalokhu bephuza utshwala nje kumnandi kunjaya. Kanti kuzofika uZethu phela ezobona umngani wakhe uMangcobo. Eyi, uZethu kube bazi bengekafike laphaya. Kodwa-ke kuthiwa ukungazi kufana nokungaboni. Uthe methi nhla uSifiso hawe ma wayithela msobhotswayi. uZethu lo kade ngehla ngenyuka ngimbheka ula eduze kwami washiya isiphuzo sakhe wasondela. Wathi hey wendodakazi kaZenzo. Imagine guys, ubiza ubaba kaZethu ngegama. Ukudelela kaSifiso. uZethu wathi qwemo. Wathi ya, uright uyaphila? uZethu wathula. Wathi kade ngikufuna. Ngehla ngenyuka. Sonke lesi sigodi. Yini usulala emahhotela wena? Wathi uZethu, Sifiso, ngicela ungayenzi lento. Wathi yiphi yona? Wathi leyo yenza njengamanje. Ngitshelile mina ngathi kuphilile phakathi kwami nawe. Wathi kephi khona? Wathi hey unkosikazi wami wena, umfazi wami wena. Yabona wena kumele kufundise isiZulu. Washada wena wathelwa ngenyongo, waphuma ngebhokisi laphaya. Kini. Okusho kona ukuthi ngiyokungcwaba mina, ungcwatshwa kakubheka wena. Guys, qede lapho wambamba ngesandla wathi asisambe. Wathi uZethu yeke. Kwafika uShwabi. Wathi ayibo musukubamba umuntu wesifazane kanje. Wathi unkosikazi wami lo. Wathi angeke. Yabona-ke manje kuzomela uhambe. Wathi hey angindawo, nkosikazi wami lo. Wena ungenaphi endabeni zami nomndeni wami? Wathi hey indoda ngeke ngithi hamba manje. Wathi ngithengekeni. Bambamba guys nomngane wakhe bamuhudula bambamba njengenja guys bomkhiphela ngaphandle. uZethu engasaqhaqhazeli ebona kahle ukuthi yabo manje base umlilo usiyahluleka ukulawula guys, usuyabhebhetheka, usiya left right and center. Yay! Guys, kwazi kwanzima. Akupheli-ke lapho. uSifiso ubonile ukuthi akho la amkeleke khona. Wamane waphindela le komnisi eyobheka phela uShobane. Ngoba uyabona ukuthi kahle kahle uZethu umphunyuka kanje ingenxa yakhe lo Shobane lo ndini. Umane wafika khona kwengqongqoza. uShobane manje usawo Mr Chef, ucoca amazambane, uqoba amatamatisi, uthi uyapheka uphekela uma wakhe. Ho! uSifiso umane wayidushela isicapha. Wathi ya Shobane. Wathi how Sifiso. Wathi ya uyaphila? Wathi ngi-right. Wahlaba isibhakela sokuqala uSifiso. Hayibo. Wathi uyangilimaza Sifiso. Wathi ayibo ngiyakulimaza? Angithi wena ubhizi lala nabafazi babantu. Wafaka isibhakela sesibili uSifiso. Wathi ilwa phela. Kanti wantenga umlomo vele? Wantenga ukwenza izenzo zokutshontsha amakhosikazi abantu awukwazi ukulwa? Qush isibhakela sesithathu. Wavuza emlonyeni guys uShobane. uShobane akakwazi ukulwa inhlobo. Wafethu. uSifiso ubeyisikela ibhece guys. Bekuyisibhakela after sibhakela. Kwasiza ukufika kwaMatron. Umane nje wafika uMatron wathi ma khuluma naye ngikucela. Ngibona kahle ukuthi uShobane manje usiyacela manje umama ukuthi angenelele nakhe phela yibhakela zephoyisa guys ekade vele lelihuzuka empilweni. Yo! Wathi uMatron, "Yey, kwenzakalani la? Yey, wesifiso wena, wesifiso." Ayi wabona uShobane ukuthi ngeke amanqindi akhe soft kakhulu ajwayele ukuthinta ama-patient yabo eloku eshuthe kovolo lapha eLondon. Wathatha ummese lo kade eqoba ngayo. Wathi Sifiso ungabe sangishaya. Wasondela ngizokugwaza. uSifiso ngenxa yokuthi ubethukuthele guys eganuni wabo wasondela ngisho kunjalo wawufaka ummese guys uShobane wonke esiswini sikaSifiso. Akahayizanga kanje uMatron. Umane wathi maya hawu kodwa Shobane wenzeni? NoShobane usiyasaba-ke manje usithi hawu kodwa Sifiso vuka Sifiso. uSifiso usekweqa amehlo guys, useyopha emlonyeni guys, uSifiso useyayetheka guys, uSifiso uyacimeza manje like uya-check ipulse-ke manje uShobane uzama ukusebenzisa iskill sakhe sokuba udokotela. Uyabona ukuthi the pulse is fading away, iyaphela guys ipulse kancane. Hawu guys kwaphela kanjalo ngoSifiso-ke.
Kwabuhlungu-ke guys. uSifiso nje uhamba emhlabeni, uhamba ethukuthele kakhulu vele, uhamba emoshile ngisho esigodlweni sakhe, wathuka bonke abantu bakokubheka akade ethi abantu bakhe yena abamgadile laphaya kubo. Uhamba emoshile nalapha ethaveni kaShwabe efuna ukushaya uZethu, uhamba emoshe ngisho ney'ngane zakubo zithi ziyamnyanya ngoba kuhamba umaNkwanyana ngenxa yakhe. Guys, ushiye kumapekedwana uSifiso. And nokuthi nje aze agwazeke kabuhlungu kanje, ngathi vele beselahlekelwe ithemba lokuphila, vele besese-ready ukuthi angahamba nje emhlabeni ngenxa yokuthi ulahlekelwe uZethu. Guys, uthando liyabulala. Nasi guys isibonelo, siyasibona guys ngoSifiso. Hhayi-ke aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqabelani futhi lamazwibela e-homecoming ngomhla ka-18 June. Guys, uSifiso uhambile-ke wayesigudla.